Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubabunze bantu okubingelelayo ndlalifa izulu ngithi uJesu KRISTU Inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. UnguNkulunkulu ophezu kwakho konke. Usigcinile salibona usuku lwanamhlanje. Umphefumulo wami uyayitusa Inkosi. Ngiyakholwa nowakho umphefumulo uyayitusa Inkosi. Siyabonga kakhulu. Ekuseni namhlanje nginthumelela imessage. Ngintshela abantu abaphumile. Baphumile abantu. Angazi ngempela ukuthi kudalwa yini. Abafowethu ababachazeli yini? Noma ingoba kuyashisa entabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyacela nje singasebenzeli emuva. Ukusebenzela emuva ukuthi ungafika ufaka abantu abawu-20 kuphuma abawu-22 kuphuma abangaphezulu kwabangenile. Niyabona lonto le? Angiboni kuyinto enhle. Asibaletheni abantu kodwa sibachazele. Bangene abantu bezohlala ngoba benolwazi. Akukhombisi ukuthi umuntu unolwazi. Aphume within 7 days. Aphume. Bazalwane, ngiyacela. Angithandi ukuveza izinto ezisobala kodwa ezifihlakele engqondweni yakho. uNkulunkulu ubusisa umuntu. Owami umsebenzi ukuthi ngithi uNkulunkulu akakubusise. Manje uma umuntu esephuma uthini uNkulunkulu kuwe ngesibusiso osinikeziwe uyena? Usazosithola kodwa. Khona abantu okuvuzayo ngempela, kuyavuza nje, kuyavuza. And nginama-figures. Yabona uma ngibhala igama lakho wena oletha abantu, bavela bonke abantu abalethwa uwena same time. Abaphumile nabakhona. Uma ngibhala igama lakho bese ngibhala u-left eduze kwalo, kuvela bonke abalethwa uwena sebaphuma. Kodwa uma ngibhala igama lakho nje kuphela bavela bonke. Mase ngithi left bese kuvela abaphumile bese ngiyasubtracta. Uthola ukuthi omunye uletha abantu abawu-80, kulo 8 u-65 uphumile kusele 15. Ngikhuluma into epractical la. Ngikhuluma into ekhona, angifanekisi. 80 wabantu, 65 is gone, kusele 15. Lo muntu loyo kwenzakalani? Asike sishiye kanjalo, umphako walo naloyo oletha abantu. And isikhathi esiningi laba abaletha abantu abaningi ibona abantu abanabantu abaphuma kakhulu. Mhlawumbe uyedwa engisamangele ngize ngambuza ukuthi ubatholaphi labantu, kwenzeka kanjani ufaka abantu abaningi kodwa baphuma. Kunalokho ukuthi qwa kodwa uvela afaka abantu abaningi. Sengize ngambuza wangitshela futhi ayingezwe nganeliso. Hayi kodwa iningi eliletha abantu abaningi kuvele kuvuza. Yabona ibhakede elivuza uma ulithela amanzi. Angazi. Kulukhuni ngoba ngiyabadinga abantu, ngiyabathanda. Yingakho ngicela nina eniletha abantu ukuthi phela ake uzame ungabuthi. Kukhona abangakudalelwanga ukuphila okuphakade. Yebo, ngeke uhlulele kodwa kubiza wena ukuthi ubheke, usefe, ubone ngoba khona abantu abangakudalelwanga ukuphila okuphakade. Ngakho-ke ngiyacela egameni leNkosi yethu uJesu siqaphele, siqikelele. Ngoba lento ikhuphula inombolo. Yabona nje bese sithi nje siyangena ku-6,000. Uzothola ukuthi nabaphumile bayasondela ku-6,000. Kusho ukuthini-ke lokho? Kusho ukuthini-ke lokho? Kodwa-ke ake ngishiye kuwe nawe noNkulunkulu okuwena. Siyabadinga abantu bazalwane, baletheni abantu. Kodwa angazi noma kuhle yini masisebenzele emuva. Mina isikhathi esiningi mangivuka ngo-3 ngisuke ngivukela ukufaka abantu ku-quiet. Manje ngiyakubuka lokuvuka kwami ngo-3 ngoba kuphelele ezeni. Lungile-ke
uNkulunkulu akasisize. Sidinga sonke bazalwane ukuyikhulekela lento. Sonke noma abakwazi ulethe umuntu, sidinga nje ukuyikhulekela lento ukuthi uNkulunkulu laba abaphe isipho sokuletha abantu ake abaphe umoya wokuhlukanisa. Ngoba vele ngeke sibalethe bonke. Ngeke sibe izandla sonke, khona isandla, khona ikhala, khona umlomo, khona indlebe. So kukhona abakuphiwe ukuletha abantu. So sidinga ukubakhulekela, ngiyacela. Balethe abantu abazohlala, abantu abazosizakala. Asinayo i-competition yokuletha abantu yala emhlabeni. Kodwa sine-competition yasezulwini. Ngishilo ngathi kune-VN ecacisa ukuthi uma uletha umuntu kwenzakalani. Bawacelile abanye, kwangijabulisa lokho. Ngoba kusho ukuthi bayathanda ukuletha abantu. Kodwa futhi bayathanda ukwazi ukuthi ngizotholani uma ngiletha umuntu. Cha, akukho ozokuthola okunika ubabunzibande. Akukho kwasemhlabeni, okwasezulwini ngoba sisebenzela izulu. Ngiyabonga, ngiyacela siguqe, sikhuleke singene enkonzweni yosuku. UJesu KRISTU inkosi. Ngiyakuthanda lapha ekhaya. Ngiyakuthanda lapha ekhaya. Asihlaleni simkhonze uNkulunkulu. UJesu KRISTU inkosi. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyabonga ukulondwa nokugcinwa ngesakho isandla esinomusa. Ngiyacela uNkulunkulu wami uqhubeke ube kanye nathi nakule nkonzo. Uzambule, uyibusise ukuba silizwe izwi silenze. Ngiyakhuleka ubasize laba Nkosi obaphe ukuletha abantu. Balethe abantu okufanele babalethe. Baphe umoya wokuhlukanisa. Bangabuthi bese beziduduza ngokuthi uma ehamba uhambe neve enyameni. Ngoba kukhona ongahambile nalo ngoba akakaze azalalele. Ngakho ngiyakhuleka Nkosi, sisize. Umsebenzi wakho siwenze ngendlela efanele. Siyabakhulekela-ke Nkosi, basize balethe abantu labo wena onguNkulunkulu bafunayo. Nalabo abangakalethi abantu basize bakwazi ukuletha abantu. Ngoba umuntu emunye unabantu abangaphezu ka-20 akabaziyo. Mhlawumbe kulo 20 u5 uyaqualify ukungena ekhaya lezwi. Ngakho-ke Nkosi, siyacela ukuba bangene abantu, ligijime ivangeli ezindaweni zonke. Siyakhuleka-ke ngoJesu KRISTU inkosi ephilayo. Sikhulekela le nkonzo, khuluma Nkosi uzambule. UJesu KRISTU inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu kuNkulunkulu, siyamdumisa. Siqhubeka nesihloko sethu sithi ukuphenduka. Ake sibheke-ke izwi lenkosi, Izenzo chapter 17 verse 29, 30 and 31. Bese siyadlula-ke siya kuleli sithembisane lona izolo. Ngakho lokhu siyinzalo kaNkulunkulu, akufanele ukuba sithi ubuNkulunkulu bufana negolide noma nesiliva noma itshe okuqoshwe ngekhono nangesu lomuntu. Ngokuba izikhathi zokungazi wazithalalisa uNkulunkulu, kodwa kalokhu usememezela kubantu ukuba bonke ezindaweni zonke baphenduke. Verse 31. Njengokuba umisile usuku aze kwahlulelwa ngalezwe ngokulunga ngumuntu amisele lokho, enika bonke ithemba ngokumvusa kwabafileyo. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Okabani ukuthi ufe uvuke. UJesu inkosi yethu izibulo labaleleyo. So sonke sizovuka njengaye, njengoba yena wenze njani? Wavuka. Sonke sizovuka. Asidlule kwizenzo chapter 2 esiphezulu kwawo, ukuphenduka nokubhabhadiswa kwabayizinkulungwane ezintathu. Izenzo chapter 2 verse 37. Sebekuzwa bahlabeke ezinhlizweni bathi kuPetro nakwabanye abapostoli, madoda bazalwane, siyokwenza njani na? Verse 38. uPetro wayesethi, phendukani. Yilowo abhabhadiswe egameni likaJesu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu, khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya ongcwele. Ake ngidizelele lento, ngiyazi ngishilo, abanye abantu ayingeni. Lezi zinto zihamba kanje. Ufike uvume uJesu ngoRoma 10 verse 9. Number 2, uvuma izono zakho.
Number 3 bese uyabhabhadiswa. Number 4 ubhabhadiswa emanzini. Number 4 ubusugcwaliswa ngamandla kaMoya oNgcwele. Lama step okuqala u3 enziwa wena. Number 1 vuma uJesu ngoRoma 10:9 wena. Number 2 kubiza ukuthi uvume izono zakho wena. Number 3 wena uhambe uyobhabhadiswa ubhukhele umbhabhadiso wena. Number 4 uMoya oNgcwele uNkulunkulu. Ngakho uMoya oNgcwele ngisho ngingakubeka izandla ukuthi angene kuwe ngeke angene uma wena ungekho ngcwele. Ngisho ungebekwe muntu izandla. uNkulunkulu uma efuna ukukugcwalisa ngamandla kaMoya oNgcwele uzokugcwalisa. Ungabekwanga muntu izandla. So ngabe amagama uMoya oNgcwele asikwazi ukumcontrola. So step number 1 usicontrola wena, vuma uJesu ngoRoma 10:9. Step number 2 umcontrola wena, vuma izono zakho. Step number 3 umcontrola wena, bhabhadiswa. Bese kuthi uma uNkulunkulu ekwenzela umusa before even uzubhabhadiswa kugcwalise ngamandla kaMoya oNgcwele njengoba enza kuKhoneliyo. Sifundile ngoKhoneliyo uZenzo chapter 10. Kwathi uPetro eshumayela bagcwala ngamandla kaMoya oNgcwele bengakabhabhadiswa. Wathi uPetro ubani ongala namanzi ukuba laba sebegcwaliswe ngamandla kaMoya oNgcwele babhabhadiswe. Kwagcina yalandela kamuva le ndaba. So igcwalisa ukuthi uMoya oNgcwele uNkulunkulu uqobo lwakhe uyazikhethela ukungena. Yebo unginikezile amandla ukuthi ngikubeke izandla uMoya oNgcwele angene kuwena. Kodwa uma ngikubeka izandla wena ungaqualify ngeke futhi angene ngoba akacontrolwa yimina. Yayibona lo nto. Mina mhla ngigcwalisa ngoMoya oNgcwele kwakusuke ngangiqeda ukuvuma izono ngalo. Wangithatha wathi angiye enkonzweni. Ngaye enkonzweni ngayokhuleka kanti sengiyogcwaliswa ngamandla kaMoya oNgcwele. So uNkulunkulu wenza ukuthanda kwakhe kodwa ngokwendlela futhi yena asinike yena. Vuma uJesu, vuma izono zakho, ubhabhadiswe emanzini. Yena-ke ombenge yakhe yokwelisa esandleni sakhe uzokubhabhadisa ngomlilo nangoMoya oNgcwele yena ngesikhathi sakhe. Ngethemba uyakuzwa lokho. Ungafasta 40 days angakugcwalisi umebond awukakabi ngcwele ngendlela uMoya oNgcwele uzofuna kufika uhlala asebenze ngayo. Ayike angidluleke. Verse 38 phendukani yilona loyo bhabhadiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya oNgcwele. Verse 39 ngokuba isithembiso ngesenu sabantwana benu sabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Sekuhambe isikhathi ngicacisa leyanto bekufanele ngezathu ezithize engeke ngizisho. Ngakho-ke uMoya oNgcwele isithembiso sabo bonke inkosi eyakubabiza. Ake ngibabhekeke abaseRoma chapter 8 verse 29 no30. Uthi 29 ngokuba labo ayebazi ngaphambili wabamisa ngaphambili bafane nesimo sendodana yakhe ukuze yona ibe izibulo phakathi kwabazalwane abaningi. Verse 30 laba abamisile ngaphambili ubabizile futhi, laba ababizile ubalungisisile futhi, laba abalungisisileyo ubaphile nenkazimulo. Size sifike lana ngoba sisuka laphaya kuverse 39 Zenzo 2 lapho umpostoli uPetro ethi ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Ngitheke abanjani ababiziwe siyabathola kuverse 30 labo abamisile ngaphambili ubabizile futhi, laba ababizile ubalungisisile futhi, laba abalungisisileyo ubaphile nenkazimulo futhi. Ngiyafisa sigxile kuleli verse kodwa ukuze sigxile ufuna sihlehlele ku29 othi ngokuba labo ayibazi ngaphambili wabamisa ngaphambili. Leli ngaphambili okukhulunywa ngalo ayebazi umhlaba ungakasekelwa, ayebazi engakabadala abantu.
emhlabeni, ngoba vele ngihlala ngichaza lento, sisuka ezulwini. uNkulunkulu wethu besazi vele ngoba ngeke aze umoya emoyeni, kodwa uJesu kuphela uthe mayefika emhlabeni wazi, wakhumbula ukuthi uthunyiwe uphuma ekhaya ezulwini. Thina abanye kususiwe engqondweni ukuthi kade sikhona ekhaya ezulwini, sithunyiwe la. So uNkulunkulu ubesazi vele ngaphambili. Uthi-ke ngokuba labo wayebazi ngaphambili wabamisa ngaphambili, wabamisa long time ago before the foundations of the earth. Wathi usibanibani nosibanibani nosibanibani ngiyosebenza ngabo. Mangenze example, wathi uPawuli noPetro, ndodana yami uJesu, ibona ofika ubabize emhlabeni usebenze ngabo. Kakhulu oNathaniel nabanye, ngoba uPawuli yena ubizwe uJesu esehambile. So bakhethwe ngaphambili, bamiswa ngaphambili before the foundations of the earth, ngoba wayebazi uthi labo ayebazi ngaphambili wabamisa ngaphambili, webenza bafana nesimo sendodana yakhe ukuze yona ibe izibulo phakathi kwabazalwane abaningi. Wabenza bafana nesimo sendodana yakhe bengakafiki emhlabeni. Yingakho lapha kuJeremiah 1:5 ethi uNkulunkulu kuJeremiah, ngingakakubumbi ngakwazi, ungakaphumi esizalweni ngakungcwelisa. Ngoba vele wayesebamise ngaphambili bafana nendodana, but ngoba beze emhlabeni bezongcola bezalelwe phansi kwesono, wayesemngcwelisa uJeremiah before aphume esizalweni. Ake ngiyibambe la, yazithi mnandi indlela emnandi ngayo. Ngifisa ukuthi siqhube kahle kokugcinwa inkosi kusasa. Laba ayibazi ngaphambili wabamisa ngaphambili, wabenza bafana nesimo sendodana yakhe ukuze yona ibe izibulo phakathi kwabazalwane abaningi. Sisafuna sihlakaze leli vesi kakhulu bese siya kuvesi 30. Ngiyacela ukuguqa ngikhuleke sibonge uNkulunkulu. Woza kusasa ngokugcinwa inkosi masiphila siqhubeke nendaba yethu. Wena ongilanda lapha ku YouTube, ngiyacela subscribe, utshele nabanye basubscribe. Nalabo oshare nabo inkonzo bathumelelayo uyishare, bacele basubscribe. Siyacela sibe nama-subscribers amaningi azokwenza ukuthi uma ingena inkonzo ivele iqonde kuwe ngqo. uJesu KRISTU inkosi. Masithandaze. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyathobeka phambi kobuso bakho, siyabonga uthando sithande ngalo nangezindaba ezimnandi zasezulwini. Moya ongcwele, ngiyacela usize kube yilona loyalizwa liqonde izwi abeselenza. Sikuzwe lokhu umoya kukhuluma ebandleni. uJesu KRISTU inkosi. Amen. Baba uNsibande uyavalelisa. Ngiyabonga kakhulu ukungiboleka indlebe yakho nokuthi ungiboleke amehlo akho ubuke ku YouTube. uNkulunkulu akubusise ube nentambama enhle. uJesu KRISTU uyinkosi.